Indoda yadadewethu ohleli nayo, unkosikazi wayo uyayifuna ekhaya. Le ndoda ohleli nayo la eThekwini inomfazi ekhaya, iney'ngane ekhaya. Njengoba leziya y'ngane ingasondliwa, leziya y'ngane ingasenzelwa lutho, loyo nkosikazi engasakutholi ukudla, uze wazi leziya y'nyembezi ayikhalayo zibuya zize kuwe straight, ayiwele eceleni, uyothi unebhadi ngelinye ilanga. Le ndoda yomuntu ohleli nawo la eMlazi iyafuneka la izalwa khona, iyafuneka la iganwe khona. Ndoda yomuntu ohleli nentombazane eThekwini, uyafuneka, umkakho uyakufuna. Waze wadela umkakho kodwa nkosi yami ngentombazane oyifice eThekwini, waze wabulala umzi kayihlo ngentombazane oyifice eThekwini. Uyofuyephi? Uyofuyephi? Hey bakithi, ilona leli yakhaya uzophinde uyofakwa kulo lelo silahlile qobo, yilo leli yakhaya uzophinde ufakwe kulo. Sibambile ingane enefiga la eThekwini, uzuyincoma uthi kodwa umnyovu wami madoda, umnyovu wami. Uye kumkakho umuntu ozokuhlalela etshalini, ulibele emnyovu eThekwini. Ngifuna ukubona ukuthi uyozilelwa umabani, ingoba nomkakho uyobephoqa umthetho ukuthi akuzilele, bewungeseyena umuntu okuzilelwa wena. Yabona njengoba usuno-3 years nje ungalazi kini, uyafana nomuntu okade afa wena. Shembe wasebuhleni, siyalibonga ifa lokuphila. Nkosi yamazulu nomhlaba, sikhumbule nyazi lwezulu, singenzi into ezimbi emhlabeni. uNkulunkulu wasebuhleni, siyacela ngokuyithoba kwethu, asibusise sonke, asandisele imihla yokuphila sonke, amen. Ngiyacela uNkulunkulu omhle wasebuhleni avume ngime. Inkosi ibusiseni kuzwile, amen. Ingenzeko njengoba-ke kuyisonto namhlanje-ke, ngiyethemba ukuthi-ke abakholwayo bayizwile-ke le nkulumo yenhlalisuthe ebuya-ke ikhuluma iy'nkulumo ey'ningi ezakhayo-ke wey'ngane zakwethu, ezinye-ke zisuke-ke zishisa kumntalapho ngendlela-ke ezahlukahlukene. Mina-ke sengiphuma kanje, ungakhohlwa ucinezela u-subscribe.